Ngoku mbukeli, singena kwiyure yethu yesibini zeendaba. Isikhungo esihlinzeka ngamandla ogesi kuleli Eskom sesifake izwe ngaphansi kwesigaba sesine sohlelo lokucisha konga ugesi kusukela manje. Lesi sikhungo sithi iziphehli zaso zingaphansi kwengcindezi. Ikomiti yethutyana yepalamente esekwe ukuba yonyule umkhuseli woluntu omtsha iza kudibanisa iintloko namhlanje ukuze ixoxe ngabo bafake izicelo zonyulo. Sanibonani, molweni. Untunja lo bathi isiqhwaga somfazi, itshe itshele kaNtunja, vila ivula ngabantu, ivula zinkonjane. Ubukele ekhaya jikelele kwi-DTT SABC, kuyatholakala umculo, ama-poetry, ezamabhizinisi, uzongaphuthela. Bathi itshe likaNtunja mbini alivulwa ngabantu, kuphi? Ekhaya jikelele. Isikhungo esihlinzeka ngamandla ogesi eNingizimu Afrika i-Eskom simemezele ukufaka izwe ngaphansi kwesigaba sesine sohlelo lokucisha konga ugesi okuqala manje ngehora lesikhombisa ekuseni, kanti-ke kuzodonsa kuze kube ihora lesine ntambama. Emva kwalokho-ke izwe lizongena esigabeni sesithupha sokucisha konga ugesi kuze kube ihora lesihlanu ntambama. Esitatimendeni namhlanje ekuseni, i-Eskom idalule ukuthi ngenxa yengcindezi ebhekane neziphehli zawo zamandla ogesi ebusuku kuzosa kube namhlanje nokusebenzisa amandla ogesi kusetshenziswa i-gas, yikho-ke okuholele ekutheni zinyuke igaba zokucisha kogesi. Lesi sikhungo sijobelela ngokuthi uma kukhona inguquko umphakathi uzokwaziswa. Lokhu kusho ukuthi kuzongenwa kuphunywe esigabeni sesine nesesithupha ngezikhathi ezibekiwe kuze kufike imininingwane emisha. Ngeshwa-ke babukeli, igaba zohlelo lokucisha kogesi ziqiniswa nje kuhlasela umsingo bandayo ey'ngxenyeni ezahlukene zezwe. Eskom would like to announce that due to the loss of additional generating units overnight, the extensive use of open gas cycle turbines, and the inability to replenish pump storage dam levels, stage 4 load shedding will be implemented at 7 this morning until 1400. Thereafter, stage 6 load shedding will be implemented from 1400 today until 5 a.m. on Thursday. This pattern will be repeated daily until further notice. Eskom will publish an update as soon as any significant changes occur. Ingqele eqhaqhazelisa amazinyo isaqhuba kwiingingqi zeliqela kweli, ukanti ifuthe layo lichaphazela uninzi. Amafama axhalebe yimfuyo logama oosomashishini abasakhasayo besithi balahlekelwe ngabathengi, ukanti neendlela ziyatyibilika ngenxa yekhephu kwiindawo ezithile. Iziphumo ezingaginyisi mathe kwaphela zentswelangqesho, abantwana banakekela abantwana logama belinde omdala abuye emsebenzini wethutyana. Ngaphandle kwenkqubo yokutya yasezikolweni ngelixa leholide, uninzi luxhomekeke kwizibele zabantu. Amatshantliziyo aseSoweto atyhutyhatyhutyhe le ngingqi egqithisa iingubo. Ezi ziquququ zichonge imingeni kwiingingqi ezinika uncedo kuzo. The homeless people, we gave them blankets, over 30 of them, and today we chose to come here because we have been working with this area before and we know the need, a lot of unemployment, a lot of child-headed families. Amashishini aseRhawutini nawo awasindanga kule ngqele iqhaqhazelisa amazinyo, nanjengoko ukuwa kwekhephu izolo kuphazamise umthombo wabo wokuphila. Le ngqele ibaxothele abathengi bemihla ngemihla. Now you remain with other things for yesterday. Now you have to take them back to the factory or where we stock. Kwiphondo impumalanga, uhola wendlela odlula phakathi kwaseSopi naseLydenburg, oko imoto bezime ngxi, iintaba zigqunywe likhephu, iindlela zimtyibilizi yaye kunkungu. Abaqhubi bacetyiswe ukuba basebenzise ezinye iindlela. When I was on my way, that snow was becoming worse, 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 until I reached here. When I reached here, that day the truck was slippery and I managed to go up. Then I have to stop. Ukanti ke amafama nawo axhalabile ngemfuyo yawo kulomsinga wengqele. Uma kubanda so le inkomo zinginika i-problem. EFreyistata odinga indawo eBloemfontein bamemelela urhulumente abafake kwiindawo zokufihla intloko. Bathi abakwazi kumelana nesi simo sezulu sinengqele neemvula ezinganyamezelekiyo nesithwaxa impilo yabo. Abanye bathi banomnqweno wokukhunjulwa xa eli libhiyozela imizuzu eyi-67 ukukhumbula ubawo Nelson Mandela. Iofisi yemo yezulu ithi le veki iza kuqhubeka nengqele enamaqhekeza ekhephu kummandla wempuma yeFreyistata, ukanti umasipala waseMangaung ulumkisa amafama ukuba achule ukunyathela ngokuphethelene nemfuyo yawo nanjengoko iingingqi ezininzi zisithi wampu iqabaka ekuseni. Luqale ngehora lesikhombisa izolo kusihlwa uhlelo lokuvala amanzi amahora angama-58 lwesikhungo esiphakela ngamanzi eGoli iRand Water. Ukuvala kwalamanzi imbukeli kuzodonsa kuze kube lesihlanu, kanti inhloso ukulungisa ingqalasizinda yamanzi. UPrecious Molefe wase-White City eSoweto uthi ebecinga ukuba ezi ngxelo zithe ndi ngeRand Water lulwimi etywaleni. Ukwathe kwa izizathu ezinikiweyo azivakali. Uthi oku kuza kubeka ubomi beenkonde neenkondekazi ezingaphilanga emngciphekweni. Our elderly people, some of them, they use ama-nappies and all those things. People who are using nappies, kumele bacleanwe all the time. You take out that nappy and all that. Iingingqi ezingazukuchaphazeleka ziquka iMidrand kunye neSandton ngokubanzi, kodwa nangona kunjalo, ezinye iingingqi zeSandton nezinkinkishelwa nguvimba wamanzi oseDunkeld ziza kuchaphazeleka. Kodwa iziko laseRhawutini iJohannesburg Water lithi lixhobe lifamacala ukukhawulelana nale nyewe. Stationary water tankers will be provided for critical areas like hospitals, clinics, and old age homes. Johannesburg Water will also provide roaming water tankers to all the affected suburbs. We are further requesting that customers are mindful and considerate when collecting water from the tankers, that they preserve some for fellow residents coming after them. Iziko laseRand Water lithi oku kuvalwa kwamanzi kuyinxalenye yokuhlaziya iziseko zayo ukuqinisekisa ukuba azonakali ngenye imini. Rand Water has formally informed the affected municipal customers by issuing a 21-day advance notification to allow the entities to plan and execute appropriate contingency plans. The municipalities are therefore expected to communicate to their consumers. iRand Water ikwazikhabile izityholo zokuba inemingeni yokunkinkisha amanzi. Iqwele ngelithi ingxaki ilele kumasipala noneziseko ezingakhathalelekanga. Ikomiti yethutyana yepalamente yesekwe ukuba yonyule umkhuseli woluntu omtsha iza kudibanisa iintloko namhlanje ukuze ixoxe ngabo bathe bonyulwa. Amagama wabo batyunjiweyo aza kupapashwa kwikhasi lendlu yowiso-mthetho yesizwe ukuze uluntu luhlomle. Ixesha lomkhuseli woluntu onqunyanyisiweyo uAdvocate Busisiwe Mkhwebane lifikelele esiphelweni ngomhla we-15 kweyeDwarha. Ipalamente ijonge ukuba kube kuqashwe umkhuseli woluntu omtsha. Indima yakhe kukukhusela abemi beli kunye nokuphanda ulawulo olugwenxa kunye nokusetyenziswa kwakubi kwamagumbi kwimicimbi karhulumente. Umgaqo-siseko uthi umkhuseli woluntu angasebenza kuphela ixesha elingahlezekiyo leminyaka esixhenxe. The Constitution and the Public Protector Act set out some criteria, but in very, very broad terms. And really what Parliament needs to do is to drill down and say exactly what does this mean in practice? What are the hard skills and experience that we're looking for? So it's clear, this is an office, as we now know, that carries significant power and authority and responsibility. And it therefore must be occupied by somebody who has the respect of people in the public sector, respect of the public at large, because they are there representing us in terms of dealing with maladministration in the state. So it's somebody who's got to be, whose integrity needs to be beyond reproach. They need to be skilled at what they do. They need to have extensive experience of operating at a very senior level. And I think this was something that was overlooked the last time around, that the amount of experience at a very senior level, because this is a very senior position, and we need to find the appropriate candidates that has that the range of skills and competencies, but also, you know, the stature to hold that office in high regard and to hold public officials to account. Umnyango wezokuthutha ukhuza ukungqongqiswa ngomlilo kwamaloli kulandela izigameko ezisanda kwenzeka eMpumalanga kanye nasesifundazweni iKwaZulu-Natal. Lusuku lwesibini lwenkomfa yokushukuxa imiba ejongene necandelo lezothutho nokukhulisa elicandelo. Umlawuli wenkampani yezigadla ugxeke kabukhali ukutshiswa kwezigadla okuthe gqolo kweli, watsho esithi iziganeko ezikumila kunje azichaphazeli kuphela icandelo lezothutho kodwa noqoqosho lweli lizwe. The freight transport on the roads is absolutely critical to the economy. The problem with rail, so we're having a big increase in trucks on the road over the last number of years, and a lot of the freight is so important for delivery for our consumers, and when you have delays like this, it not only affects the trucks, obviously, that are burnt, and the freight, the commodity that's being transported, the drivers. I mean, it's tragic for the drivers, the kind of fear that they go through, but then the delays of all the trucks on these major corridors. It has a huge impact on costs, and it eventually ends up being more costly to the consumer. Uthi lo mkhwa wokutshiswa kwezigadla udala ulibaziseko nakwinkqubo yokuhanjiswa kokutya nempahla yabathengi. If it happens once, you know, if there's a single incident and then it gets dealt with by the police, that's one thing. But when it continues, like we've had now 3 days in a row, we don't know what's going to happen in the future. It's absolutely important that the police get onto this, that they find out who the perpetrators are, and then that would help to assist with maintaining the business confidence. Kubongozwa amapolisa ukuba asebenze ngokukhawuleza ukusombulula le ngxaki ukuze nabatyali zimali babe nomdla wokutyala kweli candelo lezothutho. Ungasebenzi kube kufuneka wondle usapho ufezekise namaphupha kungumngeni. Oku ke kuyangqinwa ngoosomashishini abathengisa ezitalatweni eMahikeng eMntla-Ntshona. Amaxesha axananaze ziimeko ezimaxongo kuphilwa ngamabona ndenzile. Ukuqina umqolo yindlela yokuqhubeka imihla ngemihla. Elilibali likaNaledi Lekone oneminyaka engama-44 nosisithwalandwe kwizifundo zophuhliso. Eli shishini yingxonde emxhasayo kumaxanduva awaxakathileyo. It benefits us a lot. Rather than sitting at home doing nothing. UMatome Mashapa naye uphantsi phezulu nendawo yakhe yokuthengisa sisinxiba mxhaka kwizifundo zolawulo nophuhliso kurhulumente lasekuhlaleni. Usanqonqotha enxanelwe imfundo ezixhobisa ngesidanga sezolawulo lwabantu. Le yindlela yakhe yokudla amazimba. I do sell, you know, veggies, sweets, snacks, in order for me to survive. And also I do provide transport for students in Northwest University, those who are staying in accredited accommodations. So, you know, I am trying. It's not like I'm coping, but I do try my level best. Ukanti nakwelinye icala laseMahikeng ikwasesisigqukru sokugqobhozela ngaphaya kwenkquleqhu yentswelangqesho yezifundiswa ezibila zisoma ezitalatweni ukuzamazamana neentsiba. We are selling some food and at least we are getting some money to buy ourselves food. My advice to youth is that us as youth, we don't have to give up in life. We have to try our best. Le ngxelo ncakasana bingangqalanga ngqo kwabo bangqondo ziqeqeshiweyo abajamelene namajingiqhiwu wentswelangqesho nabathi bazamele ngomsimelelo woshishino lwasezitalatweni. Koko eli ibe likroba lokuthubelezisa umyalezo wokuba kuyancambazeka kwiinzingo zobubomi yaye umzingisi akanashwa. Kanti ke mbukeli, uma ngabe sibheka umbuzo wethu wosuku sikubuza ukuthi njengoba nje sekuyisikhathi lapho khona isikhungo esiqoqa intela kuleli SARS sesibuyisela amakhasimende ingxenye yemali edonswa njengengxenye yentela, engaba lenkeceke wena uhlela ukuthi uzoyisebenzisa kanjani? Wena osuyitholile nawe osabheka ukuba uyithole, wabe ke usuphawula kanje. Hayi lokhu ngilindile nami impela ukuthi uma ngabe ingena hayi kuzofanele ngiyisebenzise ngobunyoninco nangobuchule. Hey ngiyacabanga ngoba kusondela izinsuku nje manje umuntu sekufanele alobola gano fanele vele ngithatha umakoti ngale mali ngendlela abayisho ngayo hayi kuzofanele ngiyovele ekhweni lami. Hayi nakho kwanto endiyijongile akho nto enzayizuza babenzi bakhona abayezayifumana nothi mna noyizuza. So aba bazayifumana ke siyabaqhwabela ingase bayisebenzise entweni ezibhadlile bayeke ukuyingxila kubanda nokubanda kanje balungise izindlu Kulabo abayokuhlomula imali yakwa-SARS yithi abayiberekise ngokutjheja khulu. Mina angazokuhlomula ngoba i-SARS ayikakabi ukungidosela. Lapho izokudosa khona nami ngizokuyiberekisa ngokutjheja. Nami sasazi sendikhe ndayithola ikhe yathi ungena yho abe ndiqomba ndixakeke kanjani ndakhe ndathi uvuya kancinci ndakhe ndathi uncuma njengamntu wonke. Siphinde sikwamukele mbukeli ekhaya jikelele. Sekusele amasonto amabili nje kuphela ke ngaphambi kokuthi uqale umqhudelwano wendebe yomhlaba webhola lomnqakiswano. Ngeshwa ke mbukeli izolo omunye wabaxhasi beqembu lesizwe iProteas okuyiVitality liqokeke ukuhoxa njengabaxhasi beqembu lesizwe. Uxoxa kabanzi ngalolu daba sixhumana nowabe engumengameli weNetball SA uMimi Mthethwa. Mimi sikwamukela ekhaya, sibonge kakhulu ngesikhathi sakho. Ngiyabingelela kubalaleli nababukeli. Hayi sivuka ngeindaba ezimbi lapha. Engabe unalo ulwazi olugcwele malungana nokuthi kungani iVitality engaphansi kweDiscovery siqoka ukuhoxa njengabaxhasi abakhulu? Mhlawumbe kufanele ngichaze izinto ezimbalwa njengokuthi nje njengoba i-Netball World Cup iza la eSouth Africa izohostwa iSouth Africa. Akusho kodwa ukuthi i-event ephethwe iSouth Africa ngokuphelele. Le event i-event ka-World Netball. So njengoba bekuyi-title sponsor uVitality, uhoxe lapho ekubeni i-title sponsor. Kodwa futhi kufanele sikhumbule ukuthi uVitality uyinkonyane mhlawumbe lika-Discovery, singakubeka kanjalo. uDiscovery akakasho ukuthi uyawayeka ama-Spar Proteas. Mhlawumbe into engacaciseleka kubalaleli nje njengoba sibona kubhalwe phansi ey'nkundleni zokuxhumana ukuthi akubangabikho ukuvumelana okuthile kubanikazi be-event, kodwa uDiscovery usaqhubeka ukuthi axhase i-team yala eSouth Africa kanye nanokuthi futhi uVitality kwayena ushilo futhi ukuthi uzoqhubeka phela exhasa iqembu lase-England ngoba siyazi ukuthi kuthiwa ama-Vitality Roses. So ke ngicabanga ukuthi mhlawumbe i-information esayitholile siyabantu isewuhafu ayiphelele. Mina ngokubuka kwami akubi kakhulu uma ngabe uDiscovery esathi uyaqhubeka nokuthi asisizele i-team yethu ey'ntweni ey'fana no-wellness programs ngoba vele ulokhu eyingxenye ye-team yethu. So angiboni ukuthi singakhala kakhulu ngoba abashilo nje ukuthi uDiscovery kuyaphuma completely. Umbuzo wami olandelayo sisimimi ubuzobuza ukuthi ena njengoba nje iVitality isihoxile ngabe lokhu kuzoba namthelela muni, njengoba usho kodwa na ukuthi cha akukubi kakhulu, kodwa ke sesisho ukuthi njengoba manje khona lokhu ethi hoxile noma ngabe ngokwesikhashane ukhona yini umthelela esingawubona uba khona? Uyoba khona sisi umthelela ngoba phela njengamanje sonke sinogqozi olukhulu kabi ukuthi zonke indaba esiyizwayo nge-World Cup ye-netball kube zindaba ezipositive ezimnandi. So ke uma uthola information engaphelele kakhulu ungacishe ushawe uvalo ubone mhlawumbe ukuthi sekukhona okungahle kuphazamise i-Netball World Cup. Kodwa mina nje lapha engihleli khona nolwazi enginalo ngisengakuqinisekisa ukuthi mhlawumbe asiqale amaphaphu asiqale siwehlise ngoba uyazi phela ukuthi njengoba kusasele nje namaviki amabili kuba khona ukuthi inkulumo lokhu iqhubeka. So ke siyacabanga ukuthi naye ngokuhamba kwesikhathi sizophinde sithole futhi information epositive ethi hayi lokhu okuncane nje bekuyingqinamba mhlambe kuyaxazululeka. Kodwa futhi ngiyafisa ukuthi ngiqinisekise ukuthi angiboni ukuthi yena sesingashaya uvalo sibone sengathena kukhona okukhulu okuzokonakala. Ngaphandle kweVitality le esihoxile engabe bakhona yini ke abanye nje abaxhasi abewesekayo lomqhudelwano wendebe yomhlaba? Njengoba bekubhaliwe ey'nkundleni zokuxhumana, kuyashiwo ukuthi vele bebebaningi abanye abantu bebesekhona ohlwini lokuthi bajoyine. So mhlawumbe into esingayilindela njena ukuthi sizwe ukuthi u-Netball South Africa mhlawumbe ukhuluma uthini, mhlawumbe sizwe nayo i-World Netball ukuthi ikhuluma ithini. Kodwa nje ngokwami ngiyazi ukuthi isasasa elikhulu le-World Netball Cup ezobe ila eMzansi liyenza ukuthi kube khona nabanye akade befisa, mhlawumbe bebona ukuthi sebevalelekile, abazoqala phansi ke manje baxhumane nalabo abafanele, kusithole ukuthi na mhlambe maduzane sekukhona esinye isponsor. So nje ngibonile impela ukuthi bekubhaliwe ey'nkundleni ukuthi hayi, baningi kakhulu abanye abaxhasi ababevele bekulindele ukuthi nabo bangene, so cishe yithuba labo leli ukuthi bangene. Mimi, iliphi iqhaza lehlukile elibanjwa umxhaso omkhulu emqhudelwaneni uma ngabe kuqhathaniswa ke phakathi komxhaso omkhulu kanye nabaxhasi ke abathathwa njengabancane? Umxhaso omkhulu njengoba bekuyi-title sponsor njena, njengoba ngiqale ngachaza ukuthi ena i-event lena ka-World Netball, kusho ukuthi-ke umxhaso omkhulu kusuke kuyena ophathelene nokuthi izinto ey'ningi ezizokwenzeka zenze ukuthi i-event ibe yi-success. Uyazi uma kuhostwa i-World Cup kuba khona iy'dingo ey'ningi. Mhlawumbe thina esiye sibe umphakathi siye saziswe kuphela ngey'dingo zabadlali, kodwa kukhona iy'dingo ey'ningi nje, njengokuthi njena kufanele ukuthi kubonakale ukuthi iy'nkundla zi-right, kufanele kubonakale ukuthi o-security bakahle, kufanele kubonakale ukuthi ena lapho kuhlalwa khona yonke into yenzeke ngendlela efanele. So-ke umxhaso omkhulu usuke ebhekelene nalokho kakhulukazi, uyena oyethathe ingxenye uma ngabe kukhulunywa nge-percentage ukuthi uzokhombisa mhlawumbe ama-boards akhe agcwale kakhulu, ngoba uyena kanye kanye ophethe, futhi uyena makufakwe ngasey'malini osuke efake imali enkulu, ngoba kusuke kuyimali okufanele isingathe ukuphatheka kwe-event leyo. Sesiphetha nje kuze kube manje, ingabe-ke ahamba kanjani nje kamalungiselelo eqembu lesizwe Proteas malungana nomqhudelwano esibheke kuwo? Ahamba kahle kakhulu amalungiselelo, ngoba siyazi ukuthi amantombazana alaphaya eStellenbosch lapho vele kade evele elokhu esebenzisa le nyuvesi njengenkundla yayo yokuzilolonga. Siyakhumbula futhi ukuthi baningi akade bedlala kwi-TNL, abanye ngesikhathi bedlala phesheya. So njengamanje sesilindele vele ukuthi bangenile bonke ekhempini, njengoba sekusele amaviki amabili njena. Mhlambe engingakusho nje ngikubalule kokuthi siyathemba ukuthi bazoyimisela kakhulu, ngoba amanye amaqembu aqale kudala ukuzilolonga. Uma ucabanga oSingapore nje kade sezwa ukuthi bafikile la eSouth Africa, sebeze baba nemidlalo yokuzivivinya beyilungiselela, mhlambe bedlala namaqembu athile enetball aseGoli njengoma Fireballs nje nabesilisa bakhona. So ngiyacabanga ukuthi nama-Spar Proteas anohlelo olukahle kakhulu oluqinile ukuthi azozilungisela, azihlole futhi kobani, ngoba lesi isikhathi sokuthi o-coach babuka ama-combinations abo, bewabuka against abantu esizobe sidlala nabo. So-ke mina ngokwami nje izinto engizizwayo izinto zodwa ukuthi akukho kumantombazana lawa esikhethelwe wona onenkinga ethile, bonke bayimiqemane, bonke bazilungiselela kahle eStellenbosch. Mimi, ingabe ubona ukuthi sophuma sesikusiphi isigaba? Singabuya nayo indebe? Mina ngiyacabanga ukuthi lo nyaka unyaka ukuthi ke sikhombisa abantu ukuthi ngempela umsebenzi omkhulu ofakiwe mhlambe kwi-netball kusukela nje eminyakeni eminingi eyadlula, ngoba phela siyazi ukuthi ena ukufika kwe-World Cup akuveli nje kuqale overnight, kodwa kusuke kuwumsebenzi omningi, imisebenzi ehlukene, iy'nhlaka ey'ningi, kusupportwa ama-players, enikezwa o-nutrition, enikezwa ama-programs ukuthi ahambe azilolonge ngendlela efanele, enikezwa ama-video, ku-analyzwa bonke abantu esizodlala against bona. So-ke ngokwami ngibona ukuthi ena elonyaka unyaka okufanele ngempela ke sibuye nayo inkomishi, indebe ethile nje, noma bekuthiwa igolide, noma kuthiwa isiliva, noma kuthiwa ibronze, kodwa nje nginesiqiniseko futhi nginethemba lokuthi sizobuya nayo. Mangenzeka-ke ukuthi-ke babuye nayo Mimi indebe, noma-ke yona leyo nje ubusha nayo igolide, noma isiliva, noma ibronze, ingabe ime kanjani-ke imhlomula? Singababona bebuya bebomvu imali? Angifuni ukuphawula kakhulu ngemhlomulo, ngoba lezo zinto izinto eziyivalelwe emabhodweni zize yikhishwe ngesikhathi esithile leso esifanele. Kodwa ngiyazi futhi ukuthi yena hayi ngeke bahlale bengabi bomvu ngemali. Ngoba phela siyazi ukuthi njengoba kade bephuma nje beyodlala ama-World Cup kwezinye iy'ndawo, bekuthi noma bengenzanga kahle kangako kube khona okuncane abakuhlomulayo. So-ke this time njengoba kula e-South Africa nje, nginesiqiniseko sokuthi ama-sponsors anjengo-Spar, ngoba nabo bayingxenye, njengoba sikhuluma nge-World Cup nje, bayingxenye ethimini yethu ama-Spar Proteas. So ama-sponsors afana no-Spar, ama-sponsors afana no-Telkom, nabo Discovery nje, kuhlanganisa abaningi. I-South Africa, ama-Spar Proteas anenqwaba yama-sponsor. Ngiyazi ukuthi i-sponsor ne-sponsor, noma singangenile sagamanxa ekutheni sixhase ngqo i-World Cup, kodwa sisuke sinakho esikushoyo futhi esikubekayo etafuleni ukuthi njengabantu abayingxenye yama-sponsors, nathi sizofakelela isandla mhlawumbe engxenyeni ethile yokulungiseleleka kweqembu, nanoma mhlambe iqembu selenza kahle, nathi khona okuncane siyokufaka lapho. Ngibala ngisho naye u-Sport and Recreation South Africa, uhulumeni wethu wala eMzansi, naye kukhona okufanele ukuthi uyokufaka. So nginesiqiniseko sokuthi amantombazana amayenze kahle, ayi, siyozwa okukhulu okungakaze kwenzeke emlandweni webhola lomnqakiswano. Yibaphi nje abadlali esingathi sigabe ngabo kufuneka sibabheke kakhulu, okuyibona abangabamba iqhaza kakhulu kulo mqhudelwano? Kufanele mhlambe ngikubeke kucace nje ukuthi baninganyana abadlali engicabanga ukuthi yibona okufanele basithwale. Siyazi ukuthi ena esikhathini esiningi besibuka umdlali wethu owake wachongwa, wakhethwa, kwathiwa bekuwumdlali ovelele kwi-World Cup, uCarla Pretorius, osewashada njengamanje. So ubuyile-ke, uyadlala. Ngike ngawulandelela njena edlala ethimini yakhe yaphesheya, ngambona ukuthi hayi cha, usashisa impela. So ngiyacabanga ukuthi i-experience yakhe nokukwazi ukufunda umdlalo, nokuthi abantu esobe sidlala nabo abaningi babo abantu mhlambe naye adlalile nabo, uzokwazi ukuyithwala i-team. Bese ngibala naye futhi inkosazana le ekuyiyona esigadla ngayo, uLenize Potgieter, ngoba naye futhi siyazi ukuthi uyadlala laphana kwi-league yase-UK, so naye futhi uzoba omunye umuntu ozosiza kakhulu ekutheni ama-players ethu a-understande indlela abadlali laba abadlala ngayo. Baningi kakhulu, no-Shadine van der Merwe nabo bebedlala phesheya njengoba sikhuluma nje, o-Ina Marie Venter nabo bebedlala phesheya. Uma ngabe sebehlangene bonke, bazokwazi ukuthi bashare i-information nabadlali bethu laba abangayanga bona phesheya. Kodwa futhi nakhona uma ucabanga abadlali abanjengoPhumza, bake badlala phesheya isikhathi eside, bedlala kanye nabo Carla Pretorius, bedlala ndawonye. Lokho kuba into enhle kakhulu ngoba kwenza ukuthi bafundane, bakwazi uku-understandana, ba-understandane umqondo womuntu ukuthi mangabe ngimbone laphayana ufuna ukwenza ini. So siyabuka nje ukuthi bazobhekana ney'mbila yithutha behlangene neJamaica, ngoba iJamaica njengamanje ngicabanga ukuthi ama-defender awo, Sterling naleli elinye i-defender ebebedlala vele kwi-team efanayo, i-Adelaide Thunderbirds, badefenda kanye bobabili. So lokho kuzosinikeza mhlawumbe i-challenge singama-shooters ase-South Africa ukuthi bona sebehlangene vele, it's like bebe-traina ndawonye, bedlala ney'nqunqulo ey'nkulu ey'dlala kulama-Super League. So nje baningi abadlali, ngiyabathemba bonke abadlali abakhona. O-Izethi bane-experience, oBo bane-experience, oKhanyisa bane-experience, nabo o-Nicola Smith, nabo o-Nicole Talliard, abadlali labo engazi kahle ukuthi bazoba neqhaza elihle, ngoba siqale nabo kudala. Ngisho ngesikhathi ngisekhona kwakuwabadlali ababedlala kuma-junior teams e-national team yethu. So nje nginesiqiniseko sokuthi umdlali nomdlali nomdlali okhethiwe wakhethelwa kule team uzokwazi ngempela ukumelana ney'ngqinamba, amelane nama-challenges onke azobe elethwa yinhlobo ngey'nhlobo zabadlali abadlala ezingeni eliphezulu. Sibonge kakhulu ke Mimi ngesikhathi sakho. Xolo mbukeli. Lowo ke bekuMimi Mthethwa, owabe ngumengameli weNetball SA, ecacisa kabanzi ngokuhoxa kweDiscovery Vitality njengomxhasi umqhudelwano. Enkosi ngokuhlala nathi nisasibukele apha ekhaya jikelele kwinkqubo ndaba yakho uDTT. Umthungi wempahla nomnini weMbonga Kwande Sewing School, uMbongiseni Mahlangu, waqala isikolo sakhe ngokuthunga ngonyaka ka-2019. Eyona njongo ke kukufundisa ngezakhono zokuthunga. Namhlanje ke sinaye apha e-studio, uzokwabelana nathi ngesiphiwo sakhe. Kodwa ke ngaphambi kokuba senze njalo, masirhabule sifince. Umthungi wempahla nozivulele isikolo sakhe iMbonga Kwande Sewing School uMbongiseni Mahlangu ovela eSiyabuswa eMpumalanga wathatha isiqunto sokuzivulela isikolo sakhe sokufundisa ukuthunga endaweni yangikhabo yeSiyabuswa. Umbonga uthi wasungula ibhizinisi elanganalitho kodwana nebhudango lokubana afundise bekathuthukise nekhono lokuthunga emphakathini wendawo yangikhabo. And then lizokhamba la. Umbonga nakathomako wathoma ngomfundi munye kodwana ekukhambeni kwesikhathi sakhuphuka isibalo sabafundi abazihlolisela ukufunda esikolwenesi ukusukela emfundini munye ukuya kwabali-14, kanti imfundo ezizibanjwa phakathi kweveke kunye nangepelaveke. Amahlelo wokufundisa la aqalise ebantwaneni, ebantwini abatsha nebantwini abadala kunye nabakhubazekileko. Ngaphezu kwalokho, uMbonga eminyakeni emibili edlulileko uthoma ukuhlela imiqaliso yokukhangisa ngefetjheni qobe nyaka ukwenzela ukugidinga umsebenzi owenziwa abafundi bakhe. Kanti ukufikela nje, isikolo sakhe iMbonga Kwande Sewing School sikhiqiza abafundi abangaphezu kwe-100 ngamahlelo wokufundisa ukuthunga. Levels papa, lo mntu ke kuthethwa ngaye ulapha e-studio, asithethi ngabali. Igama lakhe kaloku nguye uSibongiseni Mahlangu, kwaye ke akahambi yedwa, uhamba naye uPhumzile Mahlangu oxhamlayo kwesi sikolo athe wasivula. Masinibulise, sinamkele enkqubeni. Akwande, lotshani tatuthu. Lotshani, akwande. Into esigqiba kuyibona apho ndingatsho into yokubana ingqina le nto ekuthiwa yi-black excellence. Siyazingca ngani ngomsebenzi omhle. Ukuvula isikolo sokuthunga impahla akuyondlwane iyanetha. Khawusibalisele ngohambo lwakho, intoni eyenzeka yashukuma ngaphakathi kwakho waqonda uba jonga ndivula isikolo? Okay. No, okwenzakala ukuthi I'm a professional fashion designer. So then I've been in the industry for more than a decade now. Wow. So what happened, I had lucky to be nominated as one of the best fashion designers in South Africa to go represent South Africa in Africa. So into eyenzakala ukuthi mangifika lapho ke ngathola ngabona something very exciting. Ngabona ukuthi abantu abanekhono lokwenza into engiyenzako bakwazi ukuzenzela imali yokuthi bakwazi ukwenzani, bakwazi ukuphila. They are able to create jobs and they were able to empower them. So from that moment I knew ukuthi mangibuya back ekhaya from that year I'm going to have to empower abanye abantu nabo ukuthi bakwazi ukuzenzela imali nokuzivulela amathuba ombereko. And speaking of empowerment, siyayibona loo nto into yokubana iyasilela ingakumbi kuthi siyindlu emnyama. Wenze umsebenzi omhle kakhulu because nantsi inzwakazi iyangqina into yokubana nayo iye yaphantsi kwephiko lakho. So I mean, from being a professional designer, because ngoku xa uzawuvula ishishini lakho, that means that you are a leader. Ukhokela isikolo, unabantu phantsi kwephiko lakho. Njengokuba uthetha nge-empowerment, ungathi mhlawumbe bangaphi abantu abatsha okanye nabanye ke, cause ndithe xa ndithi check kule insert into bakhona nabantu esingatsho into yobana baphila ngeziphene othe wabafundisa. Khawusibalisele ngaloo nto. When I have to put the numbers together, that's more than 300 so far, people that we taught. But ke unyaka nonyaka kuza abantu, so when you put together it's more than 300. So ke bahlukile njengoba sesutshilo, kuba babantu abakhulu, kube babantu abaphakathi which is youth, and then kube nabantwana abancane. Phumzile, uphakathi inside. Phakathi inside. Injani journey and kunjani ukusebenzisana nayo umnumzana ni designer impahla? How has it been for you? Kube i-journey ehle khulu cause ungincedile esikhathini esiningi. Ngifike kuye 2021, yeah. And then ngo March. So ngangena eklasini, I had no idea ukuthi ngiyoyenza njani. I started from scratch and then ayonke ngaqeda yonke i-course. Kwanginceda kakhulu cause manje ngine business eranako ngichuba ngayo ngesizo lakhe lesikolo sakhe, futhi namanje khona ama student abanye engiwathumela esikolweni ukuthi vele aqhubeke nawo afunde. Wow, so nawe hey bethunana, so this is a generation of problem solvers. Niyenza lento kuthiwa i-generational wealth. So nawe out of ubana ufundiswe nguye, so le uziqalela into zakho. Yes. Hayi yalala, a proof of black excellence indeed. Asikwazi uyibalekela into yokubana iye yafika i-COVID-19 kuba uthi ishishini lakho uliqale ngaphambi kokuba ithwaxe i-COVID-19. Amashishini amaninzi aye avala. Sabona into yobana abantu abasakwazi nokunyusa ikawusi. Wena xa Usabelana ngejourney yakho, ungathi mhlawumbe i-challenges, because siyazi into yokubana norhulumente kwezinye indawo akakwazi uba a-assiste financially, kudingeka imali kaloku if uzowenza into ezinje. Ungathi mhlawumbe zeziphi i-challenges as usomashishini othe wajongana nazo, and kwezo experiences odlule kuzo zikwenze njani waba ngulo mntu onguye namhlanje? Okay, when you speak of COVID-19, which happened in 2020, I still remember that day like it was yesterday. We were 27 March. The worst thing was ukuthi I never thought I was going to come back, because we had to close everything. Sure. And the minute we were given a chance to come back in our businesses, which was somewhere in August, inkinga kwawukuthi space esasinaso sasesincane, where we had to share the space, senza abantu ukuthi bahlale 2 meters from one another. So that was the biggest challenge of whatever that we were doing. But yeah, by dedication and being persistent and the love of what we do, we had to ukuthi abanye bangene ekuseni, abanye bangene afternoon, just so we could also obey the rules ebekabekiwe we COVID-19. Yes. Speaking of dedication, consistency, iyabonakala kumsebenzi wenu, iyabonakala kwezilokho ezilapha zimbejembeje. Ndibangajonga andanoba ndizothi ndithanda eyiphi. Khawusixelele ngomsebenzi wakho, and ungathi mhlambe yintoni eyenza umsebenzi wakho ube nela that thing, ube ne-spicy, and how is the reception? Ndifuna uqala nje usithi thuphele kwezi sizibonayo apha. No, on this one, as much as I would like to give it to her, because what you see here, it's the work of our students. Wow. So that means whatever pieces you see here, these are different designers. So under our assistance, ukubasiza, and then this is what came out. So yeah, I think Usese on that one could just explain what's the experience and what is it that inspired them to work on this one, as she represents abafundi bethu. Bathathe ntombo, sikwenze njani? Yeah, njengoba ngisho namanje lana siphethe i-dress, i-ball gown, yinhle i-decoration, konke lokho esikufundile about i-corset, about i-bust, everything. And then kuya ngapha siyahamba kune bob shoop. Hayi zezami ke zizobob. Wow. Dress. Uyabona in a volume. Yeah, a beautiful one, and then so on and so on. If we are kuma occasions, ama formals and stuff, and then nama beaded work konke lokho sikufunde eMbonga Wande School. Yes. No stufuza ke sana bathi manca. Yes. Hey. So kukho konke lokho ngikho esikufundileko esikoleni sethu esiyabuswa Mbonga Kwande Sewing School. Wow, hey, ne prices noba zithe xaxa. Xa sekunje inoba ne prices zithe xaxa. Yeah. Abantu bathini, how is the reception? Because I mean, inoba mnandi with everything ozoyenza kukuve ebantwini, because awuzithungeli wena bazihlale zibe shop. Abona abantu bathungelayo ngabantu. So how is the reception from abantu enibathungelayo, and nalantu abantu bebane bebuya lantu umuntu yo ndiyakhuthazeka i-design yenu? Okay, I think she can take that one. Okay. Yeah. Yeah, as from mina, abantu ba impressed ngomsebenzi wami, and they are happy with the measurements that I take kibo, and then nje bayakujabulela konke, and nalaba aba interested ukuza esikolweni babona umsebenzi wethu with my fellow student, bayajabula and they are interested, they are looking forward ukungenelela esikolweni, and then bazofunda nabo. And futhi we are still looking for more students. And kubathatha ixesha elingakanani mhlawumbe umuntu ozothi no ndinomdla wokuba ndithunge, kuzobathatha ixesha elingakanani umuntu ade afikele, okanye nezi students enizamkelayo umuntu uza seyiphekiwe okanye uza ethi andazi kwanto? No, umuntu makeza kithi, you don't have to know anything. So the best thing you can have, or the qualities that can make you be part of us and end up being like this, is for you to be passionate about clothes, passionate about anything that's related to garments. Yes. And then thina ke siyakufundisa, because ama-course wethu siwabiza ukuthi they provide an overview of basic sewing techniques. So this shows you each and everything from la impahla ziqala khona to the end uzuyibona zikanje. So when we work, we are teaching them from the technical part, and then we do the patterns, which is pattern drafting, and then from there, that's when we go to construction. And then that's when we put everything together. Yes. And then because kunento endingayiboni apha, oh brother, iintshebe andizibone zabo, niyazenza zona okanye nguwe? No. They are there. As you can see on the pictures, we have almost everybody. Because mhlawumbi omnye bengathi, hey, khawuthi ngaphambi kokuba nihambe ndizidonsele. No, akunankinga. No, we still have more work. But yeah, this is the list that we try and collect. But guess in our brother, we've got guys pushayo nabo abanama brands wabo from our school and stuff, and they're doing so tremendous work and they're doing so amazing work. I'm sure kaloku ujonga leader ukuze ube ngu-best, ujonga lo mntu ukhokeleyo, so that kutsho ukuthi ke loo nto iyangqina into yokubana you are the best leader kwaye you instill ii-values nabo ababonayo ubana as students asikwazi ukuzilahla. Earlier on siye safumanisa into yokubana kuthiwa uqale eli shishini ungenanto. And yenzeka sinale ngxoxo sibhiyozela i-savings month njengoko kunguJulayi apho kukhuthazwa uluntu ngokonga imali. So I mean, xa sithetha nge-entrepreneurship, siyababona kakhulu abantu abatsha venturing into side hustles. And omnye umntu mhlawumbi ufumanisa into yobana uzothi, yo, mna I don't have the qualities or I don't meet the requirements of ukuthi ndingene kwi-entrepreneurship. Ningathi mhlawumbi kweli xesha sikulo i-entrepreneurship is the future? Bandiqale kuwe, mfundi. Yeah, ngiyavuma, entrepreneurship is a future because ukhona ukuzimela, kunenkinga yomsebenzi lamalanga. So ukunokuthi uhlale ungasebenzi, at least uba na something oyenzako, and then it will benefit and it will benefit to your kids, izorana through a family. So for mina ngibona ukuthi kuyinto e-right ukuthi ukhone ukuzimela, yabona. And again, just to add on whatever she said, i-business mawuliqala, you have to understand ukuthi uliqalelani. Ama-business akafani. Somebody can start a business to make money. Somebody can start a business to empower. You understand, ne? So it depends ukuthi ufuna ukwenzani. But when we're speaking of savings, as ama business people, we have to understand ukuthi imali esiyenza ku business is not our money, but it's our business money. Similar to njengami, njengoba ngimela, is not me, but it's my business emela. So I'm representing my business. So kufana nakuma finances, the business money or imali oyenza ngebusiness ihlala ku business. So there's no way ukuthi anginamali. Business will make you money, but you need these qualities to manage your money in a proper way. Umbuzo ngokuba how are you going to sustain all of that? And I believe with the mindset nangendlela enitsho ngayo, if ibingekho le mindset ngeningekho apha namhlanje, mhlawumbe bizawuphelela pha uba I know that designer. And ndiyathanda because I mean isengabantu abatsha. And looking at the history yabathungi, kunalantu uba yho akho mntu unobuxoki ngathi ngumntu othungayo. Sikhule mhlambe sithungelwa ngoosisi bani bani, oosisi Nomgcobo, oomama xa beya ufike kuthiwa hayi no ayikakabikho ready, kodwa umntu ebethe izoba ready. Nina, I believe you are game changers. Zintoni mhlambe enizi-edayo, especially now that we are in the era of i-social media, zeziphi izinto eningathi mhlambe niyazi-eda kweli shishini le-fashion ukuze libe relevant in this day? Okay. I would say, njengobusho, that will be a problem. So kwesinye isikhathi problem you can't solve it in a day. So uhlala nje ufunda ukuthi maybe in the next, if I've tried this method, it never worked, maybe uzama omunye, maybe it's going to be much way better. So mawukhuluma ngento efana naleyo. So also nathi ke we came and we saw the best thing is we saw the problem before. So thina when we come in, we are trying ukuthi singenzi problem efana nakulaba abanye. So that means we learn from the other ones and then we're trying to better or to give better offer than the other people. So we recognize the gap. So ke ngoku abantu xa befuna ukunilandela banifumana phi? Okay, siyatholakala ku Facebook. We've got our page, our sewing school page, which is Mbonga Kwande Sewing School. So nje umuntu noma angachecka u sewing school, Umbonga Kwande will appear because we are one of the best schools that is there. And then what is in our heart, we like to see everybody as a joiner. Yo, that will be so exciting. Wow. Yes. Yes, yes. Yes, jongani siyazinca ngani si ekhaya jikelele. Siyabulela ngexesha lenu nasibonisa ubuhle nobumbejembeje besiphiwo senu because lento niyenza ngezandla zenu. Siyazinca ngani kwaye we wish you all the best in your business. Siyathemba into yokubana nakwiminyaka ezayo onke amaphupha wenu azawufezeka. Thank you so much and thank you for Ndikuthandile lokho, ndifuna ukuba xa ndiya evenkileni ndibabonise kakuhle ababukeli. Babukeli be-ekhaya jikelele, besithetha nabo kaloku, besibonisa umsebenzi omhle wabo. Ewe, andiyinxibanga but ndizoyenza ngathi. Akho ngxaki mos. Masithi qhu evenkileni kaloku, siyaqaqambisa nina eninamashishini. Uba ngaba nani niyafuna ukuzibona nilapha ekhaya jikelele, ningasibhalela nibonise ngomsebenzi wenu omhle. Eyona nto ingamandla sithi black child, it's possible. Masithi qhu evenkileni, siyabuya, ungayi ndawo. Enkosi ngokuhlala nathi, nisasibukele apha kwikhaya jikelele kwinkqubo-ndaba yakho uDTT. Kanti ngoku singena kwisiqendu sethu sezemidlalo. ISpringboks iza kubona ombono sihlanjiwe abadlali xa zidlala ne-All Blacks kungquzulwano lwabo lwesibini lwetumente i-Rugby Championship e-Auckland ngoMgqibelo. Kulo mdlalo ke ngumqeshi uJacques Nienaber oqabuka abadlali abalishumi kwabalishumi elinesine abantingele eNew Zealand kwiveki edlulileyo. ILock Eben Etzebeth uphilile kumonzakalo wegxalaba, uza kube ebambele njengekhapteni kulo mdlalo. Sisithoba sabadlali abaqhuqiweyo kwabafike kwantlandlolo eNew Zealand abaza kuqala umdlalo. IBoks kwamkele kubuya kuka-Etzebeth. Eben, like I've mentioned previously, is a very experienced player, our most experienced player, and he's a guy that leads by his actions and takes control of his job on the field and tries to help others as well. So for me, yeah, it's great for me to have him with me on the field. And yeah, looking forward to it. Kwibench kwakhona uNienaber ukhethe kubohlula ngo-6-2 abadlali abafana noDuane Vermeulen, u-RG Snyman, Grant Williams noManie Libbok baza kuqala ebhentshini. If we have the versatility in terms of the back line and we have like for like players, if I can put it like that, that's on the bench versus the guys that's starting, and it's available for us, we will go with a 6-2 split. Iintshatsheli ezikhuselayo zikwaqeleshe ekusekeni iqela eliluqilima eliza kuza nempumelelo kule season. Obviously, we weren't as, because of the injuries and there could have been injury changes, we weren't 100% sure of how this team would pan out. But the team that we selected for this weekend is obviously a team that we feel can be competitive against a very good New Zealand side. Wagqibela ngo-2017 uMzantsi Afrika kubethwa zii-All Blacks eNew Zealand. Abadlali beBanyana Banyana bebekhombisa ukuthi basadiniwe ngesikhathi beqeda kutheleka eNew Zealand ukuzobamba iqhaza emqhudelwaneni wendebe yomhlaba yeFIFA esigabeni sabesifazane. Yize kunjalo bamagange kodwa ke ukuzwana amandla neCosta Rica ngoMgqibelo, kwazise phela bagcina kowe-AFCON ukudlala ndawonye njengeqembu. IBanyana Banyana kancinci kancinci iyayiqhelana nobomi baseNew Zealand eza kubala ikhaya labo kwezi veki zine zizayo. Azikapheli ncam izivubeko zokundiza emoyeni ithuba elide ukuya kwela lizwe liphambili ngeeyure ezili-11 kweli loMzantsi Afrika, kodwa bakonwabele kuzilolonga. The first day, it was extremely somber. Most of us were sleepy, we really didn't want to come to eat, and do stuff that we were supposed to do. We are at day 2 where we went to training and just had a feel of just kicking the ball. The day before today, it was raining, so today it was a bit nice, not raining. The weather was just nice and cool. Kubalulekile kambe bakhawuleze baziqhelanise nemeko phambi komdlalo wabo wokuvula indebe yehlabathi neSweden nge-23rd yale nyanga. The team is gelling well, number one. We are acclimatizing. The girls seem to be getting along with even the people here in New Zealand. Even on the field, we're starting to connect more. So everything is just going so well. So I'm happy about that. Umdlalo wocweyo neCosta Rica uza kunceda iifolosi uJermaine Seoposenwe noHilda Magaia bavuselele uqhoqhono lwabo ebaleni nembalasane uThembi Kgatlana okuya kumonzakalo emva kwexesha elide.